Yabo mfowethu, sanibona. Ngithi mina angifisi ukuba nobaba onebhadi njengoRamaphosa. Yabona since kwaphatha loya muntu, ziningi izinto esezenzekile ezimbi la kuleli zwe esiphila kulo manje. Ongakuba kufa abantu, sihambela amathuna-ke thina siphila, kodwa sizofa saphiwa imali yokuthi sife, sangafa ngoba thina asiphefumuli umoya ophuma ephaketheni lomunye umuntu. Yayizwa into leyo. Iyodwa into engicela ningenzele yona ngani zawethu, iyodwa vo sebenze le nto phela. Musani ukuhlukumezana nodwa nabantu abamnyama. Yabo nje lento yenze eGoli, ukuthi dabuka umgwaqo ugijima abantu imoto, kusewulaka lukaNkulunkulu futhi nalolo, ngoba anizwa. Musani ukuhlukumeza abantu abahluphekile. Yabo umuntu mezosuka kwelakubo ahambe ibanga elide afike ahlale emgwaqeni adayisa amatamati, ahlale emgwaqeni anethwe zimvula, athukwe abantu, shiswe ilanga, uhluphekile lo muntu futhi kukhulu okumxoshayo emuva. So loyo muntu usesweni likaNkulunkulu, ongakuthi uNkulunkulu akafuni lutho ngaye lo muntu. Kanti naveni bangani ninodwa nabantu abamnyama. Uma nifuna ukuxosha abantu, xoshana abelungu, yibo abantu bokufika la e-Afrika. Yabona, okuyibona futhi abathi uma befika e-Afrika, e-Europe awekho amabhoda, awekho ama-passport e-Europe, kodwa thina kumele sibe nawo ukuze singayi kwamamncane, singayi komalume, singababona abafowethu, ngoba singahlangana sibe yimbumba, sikhiphe into eyodwa ehlangene, silwe nesitha, sinqobe, sabone sithi ukuthi no, labantu kumele bahlukane laba, asibakhandeleni imingcwele ukuze bavuke ubutha, babonane ubuthakathi, bazondane bodwa, bakhothamele thina, babe yoyoyo. Njengamanje isilungu esikhulunywa la ku-Pre, isilungu esikhulunywa eThekwini, isilungu esikhulunywa eMsinga, singangobaba. Isilungu singawumgelo kafundi. Ya, yazi why? Iyoyoyo, iyoyoyokile kaningi plus, yabo. Usuka le uzofunda ulimi lomunye umuntu la ongafani nawe ngebala. Abathi uma bekhuluma iy'tori zabo sebedakiwe, bedwebana, badweba uNkulunkulu abemhlophe, wena muntu omnyama ufaniswa noSathane abemnyama. Owambona uSathane oyindiya, owambona uSathane oyikhaladi, owambona uSathane wase-Egypt, owambona uSathane wase-Spain, owambona uSathane oyibhunu, uSathane, wambona uSathane omlungu na since wazalwa. Bonke oSathane bahleli bemnyama, bahlezi bemnyama bonke oSathane, which is umuntu omnyama, inzalo kaSathane. Abelungu besixhaphaza, ngena benixhaphaza abelungu, banivuma konke.
benikhohlisa. Hlezi nginitshela mina ngithi umuntu oqala wayemnyama. Abaningi banalo lolo lwazi kodwa manje ulwazi lwakhona luyashoda. Ngani na? Kuthiwa thina singabakantu. Ibambe lapho. EBhayibhelini wenziwa umuntu, uNkulunkulu wathi wena igama lakho umuntu, u-Adam, okusho ukuthi othathwe emhlabathini ngolimi lwakithi. So-ke leyo nto bafowethu ijulile sekhuluma ngelinye ilanga ukuthi abantu bashintsha kanjani ikhala, abanye babemhlophe, abanye bama-Red Indians, abanye kuthiwe bamnyama, abanye ama-China, ngoba umhlaba wawuhlangene, angithi niyazi, umhlaba wawuhlangene, khohlwa ama-continent, umhlaba wawuhlangene, umhlaba kwaya kancane kancane lokhu uyadabuka, umhlaba uyahlukana, umhlaba kanjalo kanjalo. Bayazi abantu abenza le nto kuthiwa i-geography ethathwa esikoleni grade 3. Uma ungafikanga grade 3 ngeke uze uyazi leyo nto. So sonke emhlabeni siphuma kuntu, and manje kubalulekile sihloniphane, yabo. Uma ufuna ukuphila isikhathi eside, musa ukuhlukumeza omunye umuntu, yenza into yakho nje, phila usurvive. Sehluleki sihlezi sikhuluma, sihlezi complain nywe everyday, sehluleki, yabo. So musa uba isehluleki. Mina umuntu oshaya omunye umuntu ngimbiza isehluleki. Umuntu ohlukumeza omunye umuntu, umuntu ohleba omunye umuntu, yabo, ngimbiza ngisehluleki. Uyohluleka ukwenza okwakhe, uyonaka omunye umuntu. You understand? Uma kuwukuthi nifuna ukuxosha ama-foreign, xosha nabelungu, abahambi. Ya, qala. Thank you. Hambani usubscribe kaningi, usubscribe, ulike. Yeah. Thank you very much.